Sawubona mfundi and welcome back to EduFunda with uMacele. Guys, siyaqhubeka-ke nakho ukufunda kwethu incwadi yethu Ubhuku Lwamanqe. Silaphayana ku-page 26, inkundla yokuqala, isigcawu sesihlanu. Ifundeka kanjena. Kusemzini kaThamsanqa, yihora leshumi ebusuku. Bathe bengena nje emnyango kwakhala ucingo. Aphuthume aluthathe uThamsanqa. UThamsanqa, ehefuzela. KukwaMathonsi lapha, nguThamsanqa okhulumayo, ngingakusiza? UNkululeko, Nxi, lugakrazwe phansi ucingo. Thamsanqa, alubeke ucingo lolu. Amangale ukuthi ngubani omnxephela kabuhlungu kangaka. Abanye abantu banesikhathi sokudlala. Ukhona umuntu ongashaya ucingo ebusuku kangaka kepha anxaphe nje? UPhindisiwe, emangele. Hawu, wakhuluma wedwa nje sithandwa kwenzenjani? UThamsanqa, Akusona lesi sichwensi somuntu oshaya ucingo kepha engathi vu, agcine ngokunxapha maqede alugakraze phansi ucingo. Akhumule ibhantshi aliphonse phezu kombhede. Phindisiwe, Mhlawumbe unxapha ngoba ningezwani wagcina elubeke phansi. Uyazazi izingxobo zocingo lwasemgwaqeni ukuthi zicasula kanjani. Uzophinda ashaye futhi uma ezimisele. Kusesenjalo luphinde lukhale futhi ucingo. Aluphuthume uThamsanqa. UThamsanqa, Yebo, ngingakusiza? Kuthi nya, nya, nya. Kusenjalo lapho elungiselela ukulubeka phansi kuzwakale uNkululeko ethi, Ehhe, gakra futhi ucingo. Thamsanqa, Kuthi xhifi enhliziyweni, ebhekise kuPhindisiwe. Uma luphinda lukhala futhi uphendule laba bantu bakho. Intukuthelo isijuza ngomjuluko. Phindisiwe, Emangele. Ngubaba yini? Kwenzenjani manje Thamsanqa usubhodlela kimina nje? Abakuphi laba bantu okhuluma ngabo? Thamsanqa, uthi ngithini? Lo muntu ufuna wena uphendule ucingo kungakho enxapha nje. Uma luphendulwa yimi. UPhindisiwe, esadidekile yindlela uThamsanqa akhuluma ngayo. Lukhale futhi ucingo. Aluphuthume ngokukhulu ukushesha, ngelokunengwa. Hheyi muntundini khuluma okufunayo uhlukane nathi. UNkululeko, Kuhle ke ngoba uthi muntundini Phindisiwe. Ngaze ngajabula ukuzwa iphimbo lakho elimnandi. Ngingakuchitheli isikhathi njengoba wazi ukuthi sengibuyile, ngiyeza. Lubekwe phansi ucingo ngesikhulu isinkahlu lesi. Usalubambile, kuduma izihlonono ezindlebeni, kuphele nasozwaneni. UPhindisiwe, ngokufutheka. Ufunani Nku? Abindeke ngokuqhamuka kukaThamsanqa alubeke phansi ngokushesha. UThamsanqa, Kwenzenjani Phindisiwe? Qedela lelo gama, ngubani lowo obukhuluma naye? Ahlale eduze kwakhe. UPhindisiwe, ebindekile. NguNkululeko. UThamsanqa, ngokufutheka. Ubani lowo? Uthini? UPhindisiwe, Uyisikhomololo nje, yisoka likaNokuphila. Ubuza ukuthi kangimbonanga yini ngoba kwabo bathi uhambe nami. Uyaqhaqhazela manje. UThamsanqa, Yilokho nje akushilo? Manje uqhaqhazeliswa yini pho? Amgqolozele ngamehlo avutha umlilo. UPhindisiwe, ngokucasuka. Uthini Thamsanqa? Ulindele yiphi impendulo? Ngicela singaxatshaniswa ubala, nami ngimangele njengoba nawe umangele. UThamsanqa, Mina kangimangele. Kwenzenjani Phindisiwe? Lukhale futhi ucingo. UPhindisiwe, ebuka uThamsanqa. Lo mbuzo owubuze mina zibuzele wena. Nango-ke futhi. Asho efulathela engena ekamelweni. UThamsanqa anqikaze ukuthatha ucingo. UThamsanqa, Phindisiwe buya uthathe ucingo lwakho. Asho efulathela engena ekamelweni elushiya lukhala ucingo. UPhindisiwe, ngokufutheka. Sikhohlakalindini ufunani? Hlukana nomoya wami. Kangikuhluphi ngalutho ngoba savumelana ukuthi le mfihlo yaziwa yithina sobabili. Ngalokho gcina ngci ukushaya ucingo ngalesi sikhathi. Ngingaze ngilahlekelwe okukhona ngokungekho. Alushaye ngesikhulu isinkahlo ucingo. Aqonde lapho kungena khona intambo yocingo afike alunyomule. UThamsanqa, ngomoya ophansi. Ngisaphinda futhi ingibuza ukuthi ngubani lona othi akahlukane nawe Phindisiwe? Phindisiwe, Zime emthumeni, awaqanule ngokunye amehlo ngoba ubecabanga ukuthi uThamsanqa akezwanga. Ngelokubibitheka, "Sithandwa kusho ukuthi awukangethembi nanamuhla lokhu?" Agqolozele uThamsanqa ngemvula yezinyembezi. UThamsanqa, "Ukusho ngani lokho? Ungizwe ngithini?" Akhiphe izibuko abheke ngakumkakhe. "Munye umbuzo enginawo wokuthi, uma ubusezicathulweni zami ubungasixazulula kanjani lesi simo engibhekene naso manje?" UPhindisiwe awushaye indiva lo mbuzo. Azwakale esethi, "Uthando luyabekezela. Ngisho ngoba enkonzweni namuhla bekukhulunywa ngayo indaba yokuzindlelana." Luthi heqe uvalo. Athule kancane, ezwe inhliziyo ishaya ngamandla. Abambe isifuba okomuntu ophelelwa ngumoya. UThamsanqa, "Kwenzenjani Phindisiwe?" Aphuthume afike ambambe ngesandla. UPhindisiwe, ngephimbo elihixizayo, "Akulutho, into nje nginovalo olungidabula inhliziyo." Kubengathi uyantengezela abambelele ehlombe likaThamsanqa. "Ngicela ungiphuzise amanzi." UThamsanqa eqonda ekhishini emkhelela amanzi ngenkomishi, amnikeze. Athathe umthamo owodwa inkomishi ayibuyisele esandleni sikaThamsanqa. "Lukhulu luyenzeka lapha kuwe. Angazi-ke noma ukwethembana sekwaphela yini? Ngiyakhumbula ukuthi savumelana ngokungagodlelani izifuba, ngingazi-ke ukuthi sekwashintsha yini? Engikushoyo-ke ukuthi le nkinga kasilali singayixazululanga. Engagcina kungumgomo waleli khaya ukuthi Engagcina kungumgomo walelikhaya ukuthi akulalwa omunye esathukuthele. Kuyangixaka-ke uma sekunenguquko engingayaziyo. Usungahluleka ukuqeda inkomishi eyodwa yamanzi? Akekho-ke omunye owaziyo, nguwena wedwa." UPhindisiwe, "Sekwanele." Angene endlini yangasese, asule izinyembezi esezigcwele ubuso. Uvalo kaluzibekile phansi, kumfoma izithukuthuku, imicabango iyanyathelana agcine ngakho ukuphimisela, "Nkosi yami kodwa ungilahlelani na? Nokuba ngamtshela uThamsanqa." Ezwe isandla simthinta ehlombe langakwesokudla. UThamsanqa, "Nokuba wangitshelani Phindisiwe?" UPhindisiwe, "Ungakhathazeki." Abalekise amehlo akhe abuye phezulu ophahleni lwendlu abakuyona. UThamsanqa, "Ngingahlala kanjani ngingakhathazeki ngikubona ungaphathekile kahle, wena uthi ngithule ngingasho lutho? Uyabona Phindisiwe ngeke ngikuphoqe ukuthi ungitshele uma ungafuni. Kunye-ke engikucelayo, uma usuzimisele ukukhuluma uzongazisa." Abuyele ekamelweni amshiye emi esibukweni esasula izinyembezi. UPhindisiwe athule afe okungathi akezwanga. Eqhubeka ekhuluma yedwa, "Emuva kweminyaka engaka pho? Ngingamtshela ngithini uThamsanqa le ndaba? Kungcono ngife nayo, ngizingcwabe ngiphila. Kodwa manje." Ziwohloke futhi izinyembezi, azesule ngendwangu yakhe yokugeza. Athi ukuzibukabuka eselungiselela ukuyolala. UThamsanqa, "Njengoba usulala nje, pho ukudla?" UPhindisiwe, "Sithandwa ngicela uzenzele nkosi yami kangiphilile kahle." Asho ezishutheka phansi kwezingubo. UThamsanqa emangele nje yilokhu akubona kwenzeka. "Ngingakwenzeli ukudla?" UPhindisiwe, "Cha." Abuyise izingubo azigqume ikhanda. UThamsanqa ekhuluma yedwa, "Kukhona okushaya amanzi. Akukho muntu ongavele aguquke nje useyagula njalo." Naye athi ukudlayidla kungehli kamnandi. Athathe esinye isitsha akugqume akubuyisele esiqandisini. Aphuze amanzi aqonde embhedeni. Ambone uPhindisiwe ukuthi akalele kepha uthule nje angamphazamisi aqome khona ukufulathela. Saphela isigcawu sesihlanu.